Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukalelwe ngamasongo kaSigonyela umliso neminyaka engu-28 ubesabisa umongameli nowesifazane ongusomabhizinisi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Uvele izolo enkantolo wesiliso neminyaka engama-28 kubeka ukuthi usabise umongameli kanye nosomabhizinisi bese kuba imeya yase Cape Town. Lo wesilisa kubeka ukuthi usebenzise ezokuxhumana amakhompyutha ukusabisa umongameli kanye nalabo ababili. Owesifazane ongusomabhizinisi eCape Town ubese bika lolu daba kuma-Hawks maqede lo owesilisa wabesekhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Lo owesilisa kubeka ukuthi ubesekhalelwa ngamasongo kaSigonyela eJimmiston eGoli ngoLwesihlanu ubesevela izolo enkantolo eCape Town ngecala lokusabisa umongameli kanye nalabo ababili kanye nelokusabisa ngokubulala nokushaya. Bafethu ke lezi indaba ezithinte abaningi akwaziyo ukuthi ubesabisa umongameli kanye nosomabhizinisi nemeyo ethi lo owesilisa. Mina ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.